ngajabula ngabona nje phuma obaba endaweni zethu bebe khona lento yokuthi obaba bahlanganisa abantu abafana so siyabadinga abantu abaningi laba endaweni zethu sihlala zona sesibona ukuthi lezindawo sihlala zona yaphuma esandleni siyabadinga obaba nomama insizwa abantu bocela-ke ufunda nje izwi kamshana bese kuhlala phansi kodwa ngiyathanda umamsishi siyavumelela ngegama likaJesu. Verse number 17 kufundeka kanje. Ngase ngithi kubo niyayibona yini inkathazo esikuyo ukuthi iJerusalema liyincithakalo namasango alo ashisiwe na? Wozani masakhe kabusha ugange ukuze singaphinde sibe yihlazo. Sacela ukhuleke baba igama likaJesu. Yabo kushumele kahle Nkosi yami soduduza umndeni wakangubani Nkosi ubaba ungubani welungile Nkosi yami usiphathe kahle ngasekho uMagatsheni noMasibisa ngasekho wayiqoqa umkhulu namhlanje sembeka ecela kuMagatsheni noMasibisa siyabona kumntana uNkulunkulu kushumele kahle ngegama leNkosi uJesu Kristu amen. Shalom Archbishop Isaac. Lithi Bible uprofeti uElijah owayehamba enza izinto ezinkulu nemangaliso zezelo ezizwa uNkulunkulu wafika isikhathi la khona esehamba noElisha. Lithi Bible uElijah wenza umsebenzi omkhulu kakhulu esizweni uNkulunkulu emsebenzisa ngayo yonke indlela. Kodwa lithi Bible kukhona indoda esimlandelile ebizwa ngokuthi uElisha. Lithi Bible uElisha wahamba naye isikhathi sonke kwaze kwaba uElijah uyasuswa kuye unyukele ezulwini wasala uElisha. Lithi Bible ifuna nibabheke. Lithi Bible nalesikhathi esezosuswa babe nesikole sabaprofethi. Lithi Bible wafika abanye babaprofethi bathi le ndoda isizosuswa kuwe. Ela utho kuyena ingakasuswa. Lithi Bible uprofeti uElisha wabese lezi zinto engathi angangahamba nazo uElijah, lezi zinto ebezenziwa uElijah engathi beyingasala kumina nayo into eyenzeka. Lithi Bible wayeseyasuswa wayeseyasala uElisha ugqobo lwakhe laphindwa ngaphezu kokwenkolo kaElijah. Uma sefika isikhathi esedlula uElisha emhlabeni, lithi Bible kwathi mesedlulile emhlabeni wathathwa-ke wayongcwatshwa. Uma esengcwatshiwe lithi kwasuka impi, abantu babaleka bephethe isidumbu bezongcwaba bethi bayongcwaba. Bawa ababephethe ibhokisi lalensizwa mebewa labo baphethe ibhokisi kanti bazowela phezu kwethuna lika-Elisha. Lithi Bible laba bawe isidumbu esawela phezu kwethuna lika-Elisha leso sidumbu savuka. Ngezwakala abazalwane, leso sidumbu savuka. Into-ke engifuna ukisho ukuthi uElijah waba nomuntu emlandelayo khathi ehamba wayibona izinto ezinhle wayithatha, kodwa akekho owalandela uElisha esefuna izinto ezinhle ebezenziwa uElisha ukuthi yisale kuyena. uElisha mesefa wafa nezinto zakhe waya ethuneni engekho olandelile ukuthi mengabe ukuthi sefika isikhathi sale ndoda sokudlula lezi zinto ezinhle abezenza uElisha azisale kimi. So-ke besithi ispiriti sikababa angathi meseyolala ethuneni kungabi khona abantu abazovuka baqhubeke nezinto ezinhle ebezenzeka. Kungagcini ngokuthi kuphele kodwa kube khona abantu abazonga
azothi sizoqhubeka la kugcinwe khona nathi senze kanjalo. Amen. Haleluya. Zilawo mazwi uNkulunkulu abewabekile ukuthi akuvuka amadoda azoqhubeka nombona azoqhubeka nesimo eindaweni zethu ukuthi isizwe sethu siphila. Akuvuka amadoda azothi menza izinto amsaba uNkulunkulu, aqhubeke nokumkhonza uNkulunkulu, aqhubeke nokuphakamisa uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu ehlele phezulu kwazo zonke insizwa, uNkulunkulu ehlele phezulu wonke umbono, uNkulunkulu ehlele phezulu kwaso sonke isizwe ukuze kube nokuthula. So akungatholakali ukuthi khona umuntu ozobona lethune kodwa kungekho khona uhambe emva kwakhe wathi lento ekade yenziwa enhle la mayisele kimi. Akubanga ukuthi lento ekade yenziwa mayisale kimi nami ngenze okuphindaphindiwe kunalokho ekade kwenza ahambe nawo ngoba bekwenziwa into enhle. Haleluya. Ake sithandaze. Baba wethu ongcwele nongiyiswe Nkosi yethu Kristu Jesu, sibongile ukukhuluma kwakho uNkulunkulu wethu omuhle, sibongile mnini amandla onke ikakhulu ngezwi lakho uNkulunkulu wethu omuhle ukuba mnini amandla onke bakhona bavusayo nalapho isizwe singasela kodwa khona bavusayo ukuba basimele isizwe bafihle ihlazo babuyiswe nokutshontshwe isitha egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyathandaza ke Baba ukuthi kule nkonzo bayiqhubeka iphathwe nguwe, busise uNkulunkulu wabo bonke abantwana bakho asebekhona ngaphakathi ngelihle igama lenkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Amen. Ukuthula makube nani? Amen. Anguzwa amen lapha ya. Ukuthula makube nani? Amen. Siyabonga. Sibonge kubaba uBishop ngezwi. Ikahle noArch. Kodwa engakasho umvili. Ngihamba umvili ngawutholile. Ngihamba umvili ngawutholile. La phakathi wethu sesijoyine uNdunankulu wesizwe samanyuswa ubaba uNzama, bese kuthi kube induna yenhlabathi ubaba Mgiyana esuke eMgoqozi, bese bayinduna yomhlabathi uSibisi esuka eNhlabamasoka. Ubaba uNathini azi Nhlabamasoka sokulesigodi ngicatha wagcina kwamathi bethu kusho ukuthi amahlubuka kwase kwakheka isigodi sebeyisigodi induna nje yenhlabathi. Ngithi angireport wena Mahlaso baphela isigodi emlandweni namhlanje khona abantu abadala ngempela bangasazi. Engafuni bathi wasumisa induna seNhlabamasoka sokunendu cha isikhona ngempela ngenzela nje bakuphasisa. Amen. Mebesukuma la bethi kabazela lezo sigodi asikho usithathaphi ayi kofa sisicisha. Ngiyabonga. La phakathi wethu si nobuholi osobusijoyinile bomkhonto wesizwe obola unobhala ubaba uThabani Lithuli, bese kuba ubaba uShelemba eminyangweni wezezimali, bese siba ne-veteran uconvener wawo osuke endaweni yaseHamba State uMama Usishi ngaphansi kwaKhongolose. Uthemezwa nje kuthiwa kushona umuntu omdala bokuyi-veteran naleli wasethi ngikhona. Bese siba iy'nkunzi nazazi ney'nsizwa zonke zakithi esezikhona eziqhamuka eShowe sanibingelela, ney'godi zonke esezikhona eziqhamuka ey'ndaweni ngey'ndawo siyayibingelela. Into edale ngibabingelele kakhulu laba baseShowe kuthe makuhamba umbizo lana kushoniwe lana kugodukiwe musu uhlanza u70 ma uhamba kuthiwa uhambile, kodwa mawuyihambela umuntu omncane nje ushonile manje isikhathi besingakashayi wamane washona. Kepha umuntu omdala
uyagoduka. Into edala ngibabingelele kakhulu kuthe mebezwa kuthiwa insizwa endala isigodukile bathi bayiphelezela ngenkomo. Asibashayele nje ihlombe into enkulu le yenziwa ihlombe. Into enkulu. Manje asikwazi into enjengale ungayibongi. Into enkulu ngempela okufanele siyibonge. La phakathi wethu manje khunda kuyishintshe lapha ekhaya elikhulu. Kodwa unobhala ngakushiya unobhala mebakususa ke ubu report ehlatshwayo. Uthi umthetho mangabe bakhipha wakhisha ubani. Lelo daba kufanele uze la kumina ngilungise. Ngizocela uhlale ngala babhlatshwayo eduze lapha ya kobuholi lapha ko babushelemba. Khona nizothi ukuxoxa nothi niphuma la nizophuma senixoxile ukuthi nizoxoxa kodwa nizoxoxa awusondele eduze kwakho lapha ya lapha eduze kaMamsishi. Ngiyabonga ngokohlelo ke la namhlanje sesocela ukudedela amabhunga lemathe bethu ingoma kakhulukazi ukubiza ebeyikade ihlatsholelwa yena ubaba uMbufu. Emva kwakhe kuzobe sondela ubaba uMdluli omphathi wakabambanani. Socela amabhungu asondele. Kungakafana ubani lona uwanike elimpahla yababesi basheshe bathathe impahla kungakafana ubani lona uwanike elimpahla ngangayicela unqaba mabungena okuthanda awena mababesi alezele ngayicela unqaba awena mababesi unevumeleka ababesi basheshe bayithatha impesheni emadoda kungakafanele. Ithi ababesi basheshe bayithatha impesheni kungakafanele. Ubani lona uwanike elimpesheni ababesi basheshe bayithatha impesheni kungakafanele. Ubani lona uwanike elimpesheni ababesi basheshe bayithatha impesheni kungakafanele. Ubani lona uwanike elimpesheni ababesi basheshe bayithatha impesheni kungakafanele. Ubani ababesi basheshe bayithatha impesheni kungakafanele. Ubani lona uwanike elimpesheni ababesi basheshe bayithatha impesheni kungakafanele. Ubani lona
Ungithi ababizi bashoshe bayithatha ungakafanele ubani lona obanike impashani hayi majojo bashoshe bayithatha ungakafanele lona ubani ababizi bashoshe bayithatha impesheni ungakafanele ubani lona obanike impesheni ababizi bashoshe bayithatha impesheni ungakafanele ubani ababizi bashoshe bayithatha impesheni unqaba amabhungu engihamba nawo ngokuthanda ubuhlungu awena amabhungu babizi anivumele kanjani Okuthanda ubuhlungu awela amabhungu babizi anivumele kanjani amabhungu engihamba ngokuthanda ubuhlungu awena amabhungu nina babizi anivumele kanjani mina ngayicela ngoba siyavula nje bathathu bendaba hayi ukuthi siyacela ukuthi siyenza nisazi ngicama ukuthi sazi besiyenze ngicela ukuthi singenze uthi woza mele wami ngithabe ngibonga kunina bavumbe matonda no ngibonge kunina bavumbe namatonga ngibonga kunina bavumbe namatonga no ngibonge kunina bavumbe namatonga ulabo babemu esasifumana nemvumo asebashini ulabo babemu esasifumana nemvumo asebashini ngibonge iqasane ababizo namafu esisigabadela ngikuzijipe ngibonge iqasane ababizo namafu esisigabadela ngikuzijipe ngaphuma mina wasemabufeni ngaphuma semkaka wabima umoya usawela wavula
wavuleka inxeba sajabulisa ngoba impela umuntu umthakathi sihlangene ukulungishana abafise ngathi singaphinda kudlule ngaphuma mina wasemabofeni ngaphuma sengaqanga esuke waphima omunye usawe wavuleka inxeba sajabulisa ngoba impela umuntu sihlabela nje kukhona ukulungishana abafise ngathi kudlule kwenye indawo safica khuluma ngakhetha dadwethu abasizizandla baphinde bambambe ngoba bahluleka sebembambile ngithi kwenye indawo safica khuluma ngakhetha dadwethu abasizizandla yojikijela abafana baphinde bambambe ngoba bahluleka sebemba into yawinisa ukujabula beshaya ingoma bebambisana bephinda uyaze yaphela isithunzi leyo ngoma nayo sadlula kanjalo vele futhi sasikulindele lokho kudlula wena udala ngikhala ngisithulisa ngithanda gogo ngomama ingabhekile sadlula kanjalo ngethina konke kuyenzeka konke kuyenzeka konke ushaya amatene ngonyoye soshaya amatene ngonyoye soshaya amatene ngonyoye soshaya amatene soshaya amatene ngonyoye soshaya amatene ngoyuye soshaya soshaya lami ngoyuye soshaya usukathelami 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 elami usukathelami elami Genzega
konke kuyenzeka konke kuyenzeka konke Amen, amen. Hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Uzilwane zami yomsini kahle zilwane zami ngiyamsini kahle zilwane zami ngiyamsini kahle zilwane zami ngiyamsini kahle zilwane zami ngiyamsini kahle zilwane ngiyamsini kahle zilwane zami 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 ngiyamsini kahle ngiyamsini kahle zilwane zami ngiyamsini
Ngisukuma lana nokunibingelela lonke. Abafundisi bami ngiphinde ngithi abona bonke abantu abakhona endlini. Bese ngiphinda ngithi ngibingelela abathakathi bendaba bonke abakhona la abazivakashele sizokhweza lensizwe. Yiqhawe leli esizokhweza namhlanje. Bafowethu ngizongixolela ukuthi ngithanda ukuba nenyembezane eseduze. Ngiyakhala kakhulu ngalensizwe. Lensizwe sidonse nawo kakhulu. Sidonse nawo kakhulu lensizwe. Kona ngiphilile. Njengoba ngizwa ngikhuluma nje ngincamuka. Nginalo lephika kodwa ngiyathanda ukuthi ngikhulume. Lensizwe sidonse kakhulu nayo kusukela ihlahla. Kukhona amahlahla lawo bekhona. Besidonsa nayo. Kuthe emveni kwakukhala kwamathini sihambe la lensizwa kuthatha kokusa sobabili siye lapho la kuthiwa kuba nehlahla khona sidonsa nje sifike senze zonke izinto yonke indawo bekunjalo kuthi makuphela amathini nje sihambe siye khona wahamba ngelinye ilanga kwakhona itoho lami ezengithola sekhombisa ukuthi sengiyisempesheni lasenkantolo eMagatsha ngakho nalapho wakhombisa ukuthi manje usezohamba yedwa manje esiya kuleyo ndawo wazi wathini stop mfowethu ngoba besibizana ngabafowethu mina ngoba ikhuliso uyena mina wathi mfowethu ngendlela besidonsa ngayo nawe siya lapho kusokhona khona ihlahla lo msebenzi wakhe ngathi ungaphela wathi umsebenzi wakhe ngathi ungaphela kwamanje uzongabisa ngedwa ngathi kodwa mfowethu usukhuluma kabi kangaka wathi ayimsomi engathi umsebenzi wakho usungaphela kwamanje ngihamba ngedwa usuku ngathi ayikulungile mfowethu bahamba nje kodwa ekuseni ngizofika uthatha kodwa ngizofika hayi ke besidonsa nje kakhulu naye uhamba engagula angabe ngisakwazi ukuthi ngihambe naye bese ehamba yedwa shwetha kodwa mfowethu uyakhala ngoba sengingedwa nje manje wathi wafika la ekuthenini uyahluleka manje hayi bafowethu yiqhawe leli sigodi lesi ngaba sinjena uyena umuntu okhuphula isigodi asikhuphula nami ngimncane ngomthetho ngabe mhlambe ukubena wengekho wabecela amaphala mhlambe kodwa amaphala likho la ibhala mhlambe sazoqhamuka ke manje njengoba nangu yena esethe ushiye ubesibambile lesigodi ngoba mningi kabi imizi ekhona la ekhona ngaye noma mhlawumbe isikhathi ungenze komunye angathandi kodwa mningi imizi ekhona la ngaye bafowethu yilokho bafowethu kusho ukuthi lana ngizocela nje ukuthi ngisayise ngokuveza lokhu okwenziwa amabhungu la wakhe kunelokhuzana la ekhona ingubo emfana ingubo kunengubo la abafana abebaphethe abathi bathanda ukuthi bamphelezele ngayo ambathe phambili ekhona la ethengwa amabhungu bese ngiphinda ngizothi lana kunemali kenye futhi ekhona ufuna ngiyibeke etafuleni iyona futhi yamabhungu noma ngeke ngisha hotel kodwa inansi imali yangempela futhi itafula ngihlazi
awuyimamele imali uyibeke la noma ngitsho kodwa imali yangempela imali yangempela hayi bafowethu ngiyabonga Siyabonga. Namhla Nkosi siyamangala uma sibheka emuva uma uba wena wawungenathi ngabe thina ngabe safele namhla Nkosi siyamangala uma sibheka emuva uma wena wawungenathi ngabe thina ngabe safele mphathi wohlelo babukhabazela ubuholi bonke obukhona induna namakhansela umphakathi bonke umndeni wasemabomvini ngiyanibingelela kwelihle igama likaJesu ngingumdluli umfana nje okhona endaweni ngale lapha nade sakhe khona sinochophe nothing sibabonile behamba nazo insizwa lezi sibancane konke ngakwenza ngingafuni ukuthi baphoxe ngoba ngizange ngihambe nabo amen nami ngathatha okunye nje ngafunda kwafundeka uyayithanda induku uyayithanda induku uyayithanda induku uyayithanda induku umuntu uyayithanda induku ngoba uyayithanda induku ha hawe ngoba uyayithanda induku ha uzazi uphi umuntu uyayithanda induku uyayithanda umuntu uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda ngoba uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda umuntu uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda uyayithanda uzazi uphi uyayithanda umuntu uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda ngoba uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda ngoba uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda umuntu uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda ngoba uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda umuntu uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda ngoba uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda ngoba uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda umuntu uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda ngoba uyayithanda uyayithanda uzazi uphi uyayithanda umuntu uyayithanda uyayithanda ngoba uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda umuntu uyayithanda induku uyayithanda uzazi uphi uyayithanda uyayithanda uzazi uphi
Siyabonga emabuthweni sibonge kakhulu ndunankulu Ngcobo namabutho onke ongena nawo. Angazi umbutho okushuthi uzoskedula lapha Embo. Akwazi ukuthi ngathiwa kukhuluma umbutho bese kuqhamuka ibutho esamile ekhuluma. Wasethi ke akumiwe nali ibutho selingena. Lukhona isikhundla esizayo mangibuka. Kodwa hayi izolasemba. No, ake ngibonge. Ngiyabonga kakhulu mphathi ohlelo ngibonga kakhulu. Bengaqala abantwana laba bami engifuna ukuphakamisa la. Ecabangeni kwami nasekubukeni kwami. Umbizi kubabiza abadala osesele ilu
ngoba uJikjela lo besigijima naye ngafunda kuyena ngancela kuyena ngasengigijima naye futhi uJikjela umuntu ngosheleni ukuthi idobolwane sigijima naye nguthi idobolwane sasigijima noMeva omfangubani esasigijima nabo naye ubaba ungubani ngiyabonga kakhulu mangibona umbovu ngoba ikhetha lakho sagijima nalo senza kakhulu izinto kodwa zokwakha imizi ngoba njoba ngafika la ngizogqugquzela ihlanze ngalabantwana njoba ngimlana nje ngifikile la ekhetha lingaphilile ngafike saxoxa nalo lasecela ukuthi ke ngize nabo abantwana bazoboost ingane zabo ngeza nazo ke lezi ingane safika la ekhaya safike sakwenza emva kwaloko induna yensizwa la uSilo saficana naye ePhasikeni yafike yabonga yathi webaba umbutho naku wacela sifukile isigodi naku namhlanje sikhona ePhasikeni siyenza izinto lokho engikuthandileke ukuthi lesiziba esikaMaminzela njengoba kuyiziba sikaMaminzela afunakala ishone phansi ungashona le ushone le jikelele umhlaba wonke la kwaZulu Natal nangumphathi wethu makuthiwa nje kukhulunywa njengoba bengifisa mina ukuthi ke besho bonke labantu abala endlini ukuthi bonke lababhemo bafuna ulibabhike namhlanje sizophelezela bonke lawa bonke ababhemo sithi bonke bonke ababhemo sithi bonke bonke ababhemo sithi bonke ama-point awu-2 bese ngibaleka abafowethu ngoba ngizoxolisa nje bazonginika ama-point awu-2 bese ngibaleka ngoba sengilezi ngiyabonga Siyabonga. Mvuthele phezulu mvuthele phezulu njalo uyesu uvuthele Vuta njalo sibanza uvuthele njalo sibanza uyesu uvuthele Vuta njalo sibanza uvuthele njalo sibanza uyesu uvuthele Vuta njalo sibanza abanye bayazama abanye bayazama thandazana abanye bayazama siyacishe
sidinga abanye bayazama thandazana sidinga abanye bayazama siyacisha sidinga abanye bayazama thandazana abanye bayazama siyacisha sidinga abanye bayazama thandazana sidinga hallelujah Hallelujah. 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 Buso wezulu susondele baba pendukani nonke makholwa Buso wezulu susondele kithi pendukani ke nonke pendukani nonke makholwa buso wezulu susondele baba pendukani nonke pendukani nonke Buso wezulu baba ngampela uqinisileke lona umprofeti nambili hambani shumaye baba ngampela uqinisileke lona umprofeti hambili hambani shumayeli vangeli zungisika abantu ngesibanilindele zongisika Usufikile unyaka engizobe ngibuka ngawo wangibhekisa abapheki unyaka engangenzela usufikile unyaka engizobe ngibuka ifutha amalanga wangibhekisa abapheki unyaka lona usufikile
Ekusufikile unyaka engizobe ngibuka ngawo iphutha malanga angiphekisa bapheki Bazikhuzeleni lo mfana uyoze aziqalekise athi baba somanda wangithalela ngikhuzeleni lo mfana musubhayisela uyoze aziqalekise athi baba somanda wangithalela ayishaya wakha umhlaba wokho ihalala mdedeme ikho acha Ujalo Pano Seshaya Wakanda Yosa Dejeni Simba Musa Ujalo Piano Ko Seshaya Wakanda Dejemi Iko Ujalo Piano Seshaya Wakanda Yosa Dejeni Simba Musa Ujalo Piano Ko Fumo senga nevana Fumo senga nevana Seshaya Wakanda Lalela umhlaba wena Awusiyabonga emabhukwini akathi uSmooth. Kubotenguka kama pulwa yabi Kubotenguka kama pulwa yabi Ay zikhona insizwe endala la ngizwa kahle Bengizozo mangayibamba ukuthi sokukhona labantu abasha Selimpamba mabhunga pushindini Seloku kwavile impamba mabhunga pushindini Awuqale ngawe ngidala yenzeka Papa seduze kwakho Awuqale ngawe ngidala yenzeka Awuqale ngawe ngidala yenzeka Awuqale ngawe ngidala yenzeka Awuqale ngawe ngidala yenzeka Seloku kwavile impamba mabhunga pushindini Ndifika abafundi sibona besukuma Benjamloni asukufa saphenduka Benjamloni
asokufa saphenduka Hayi. Mfowethu. Ngicela umdosheleni. Mfowethu, ngicela umdosheleni. Nazi insizwa ke oyithandayo amabutho ongemabutho wena uphethe indlela eziningi takababa phethe indlela eziningi ngokuba wena umbizi khona intombi lapho la lento ngishoyo azikho intombi mhlawumbe zikhona nje ngoba phela sihamba nesizwe kodwa wena ubumbizi futhi nakho ukuhlupheka nawuswe usekuphethwe indundo waphethwe nje wabukhuza mntakababa ubukhuza ithi hayi angifuna umuntu ufuna ukulwa bumkhuza kodwa mase usuthe carry-on mntakababa kwakufuna ngahlehlele emuva wawungafuna hlehlele emuva wawuthi ngoba udahe phambili napa abantu hamba phambili uzohamba phambili kwami uzohamba phambili ubona uphethe into ezinhle zonke mntakababa ezimbi ubungayifuni kodwa uphuthe ukubiza uthanda intombi ngisho-ke ukuthi mntakababa ngitshela uMntosheleni bendile mbongolo aluye ediphini kuzana izimpilo ezahlangana emdlalweni thina sagcina abanye bathi asazi lutho-ke esingalokho thina sazi wena kwakuphela ngisho ukuthi mntakababa unqaba zegazi elasala kwashadwayo kwakubheda-ke lapho sasithabela siyisodwa siyinkosi sabe inkosi yodwa sithabela wakuchaba sithabela manje ngubane cha mntakababa mntakamama usiyenza-ke iy'ngane zakho zenza into owishilo uqoka nazo konke lokho ngikwenzayo mina ngikwenze
ngikwenza ngey'ngane zakho ahleli nazo mina bengifika ngivakashela ngizokubona ngifica usugula ukuthi manje ngibona ukuthi mhlawumbe kwesikhathi ngiyakukhathaza ngoba ubona ukuthi umoya kusuphansi kakhulu manje iy'ngane zakho wayitshela ukuthi awufuni kukhalwe la ekhaya ufuna insizwa zize njengoba zinja nentombi futhi wawuthe ucela nentombi mangizwa ngey'ngane zakho takababa-ke cha hamqonde phambili-ke ngubani hamqonde phambili-ke la ubizwe khona umdali ungangosilapha nje sonke umdali osicosha ngamunye siyoze siphele sonke nabe siyaphela kodwa bakhona abanye asibazalakwe bobe bekhula angazi ukugcina kunjani ishuthi mntakamama mntakababa asenze njena-ke wena uzohamba-ke uye phambili ubuye lapho unendlela ubuye ngonethu uzobafica obaba lapho phambili namakhosikazi akho amabili ngicabanga ukuthi uzowafica lapha phambili ongangokuba-ke wena funa-ke uyohlalisana nawo nobaba noma ubaba oyengalali ndawonye ngathi wenza umquba omama babebabili nawe futhi awungalala ndawonye ngathi wenza umquba ubona amakhosazi amabili uMagatsheni uMasibisi noMagatsheni sonke nje besingalali ndawo ngathi wenza umquba thina nama amakhosazi awekho amabili inhlozi kaMhlongo inhlozi kaShatwana cha hayi lekha nje cha awumenga nje umuntu enza into odelela ebengeke ukuthi ufuna ukuvandisa hayi okay ngishuthi mntakababa cha uhlasaneke namakhosikazi akho lawo yakhona wangothi useduze nawo wena-ke thina-ke nami nawe salo mgqubelo wempofu ukuthi kwazi ulalamba ijana usinelovana senjakazwana madoda sinikwena ngokuhlala entabeni usigidlwethu kozinto umntwana ubaba-ke loyo ozala thina nami nawe ubaba-ke umgqubelo wempofu ezalwa umshinini insimbi ekayidli usiqula phansi ukuvunga insazi etathu umakwaba boho njengentombi umatatoba njengentombi yesokeni ulethi smith patrick umnetho udwabelungu umshinini-ke loyo hayi kulungile kufikelwa inyembezi ntaba lingihamba kahle sobe sixoxa Duna utandono ngasipiki Duna utandono ngasipiki Utandono ngasipiki Uyivulela insizwa uyivulela Ndono ngasipiki uyaluzisana ubuwethu ubusa kwayo Ndono ngasipiki
zisamehlo indubo usawayo kodwa ndono ngasibheki kodwa ndono ngasibheki umbizo omdala wasemshazi okushuthi namhlanje kufika ingqalabutho into edala ngimeshine yena ilento ukuthi sithe sesixayekile la sidinga nje umshini ozosivulela le ndawo hayi sathinta indodana yakhe sathi idlulela umuntu omdala la senkingeni sithi siyamemeza lapha kakhulumeni akumemezeki ungesizeni wafika egijima wafika wayivula ke yonke le ndawo nje nje asikwazi ke ubaba ozele indodana enhle kangaka singakubongi lokho sinensizwa lapha ya umshanami lapha ya ngikuthema kwenzeka le nhlekelela le yokukhamba kumuntu omdala ngathi hayi uFoba uya prophet ngoba umane nje wambiza kweminye emidlalo wafike wambonga nje wathi ngibonga nje iqhaza lakho usikhulise ebhungwini into enobhungu wakhipha yonke into angayikhipha mina ngathi into umuntu omdala ethi Mkhonyana awusondele eduze sodla igusha uFoba usenginikile ngibonga ngitshengisa nabo bonke nje ubuhlobo bukhona ngowesipani sakhe siyabonga Foba umukhona phakathi kwethu bakhona ke abasemabovini abazobonga abantu abenze kahle nabafowethu lapha bomkhonto wesizwe abalidonobhala batheme benyathela emabovini beqala ukunyathela kuvelele umkhuhlane nabo bathi ikhetha batiphelezela ngenkomo bakhipha inkomo emba ngenyawo siyabonga sizocela ke ezikhulumeni zethu ngoba isho bengithi ngifuna ihlabele la wasengihlebela umfowethu umbovu ukuthi cha umbizi uphethe izinto ezimbili amakhosi la ngeke akwazi ukukhuphela kule ndawo enomzimba kodwa ubunandi bonke bazosenzela ekhaya ngendlela engizwe ngayo ngithi ngizwe ngakho okushuthi abazokwazi ukuthi benzele la inkinga ke enkulu kulo mcimbi esikona namhlanje ababiza bayazi lento yohlelo ukuthi kuyabhaliswa ngazi ukuthi ukhona osekhona enye futhi into abazongixela kuyona kade mina ngayiwela manje njengoba ngayiwela ababiza ngibazi mangibonile nje ngaqondana namehlo ngiyakumemeza oba ngisakwazi uthotha abanye angizobazi kuyafunakala ukuthi kulabo abasahamba bangihlebele nje ngoba ukunyathela kwababizi bengifisa bonke abanyathelile ngibathule okushuthi ngizocela ukusizwa basondele eduze kwami bathi nangu umbizo sokhona ngoba nami nginawo umyalezo kubabizi nasenduleni ukuthi ibhungu esesihlulekile phela ubhungu sivula izandla sabafundisi angahlali ekhaya umuntu ngoba uzoqhekeza imizi abantu ezingapha kodwa sisho ukuthi abayeke okusahambeka ayihambi indlela le nduna misithi ikhalisa icilongo uthola ukuthi insizwa yizi ayekuyona thi angisakumeme uthi uyentsizweni awungene ngala phela kubekho into umuntu nomuntu kubekho into ayenzayo ngoba mungenzi lutho sizodukelwa imbuzi sikusole sizoqhekezelwa imizi sikusole ngoba wenzi lutho kanti muwenza izinto ezinhle nje akulula ukuthi uwele ngasegangeni uzogcina nje mangabuwa ugcina ushone kuyona imbamba ngoba lamabuwe weswauba imbamba abantu abadala bayibona kudala ukuthi inkinga kodwa abantu bavuma bashona enkingeni khona sekushuthi inkinga le kodwa bashona enkingeni sizocela ke la ozokhulumela odadewabo
ubhalile la ukuthi ugogo kaThanda uyayihlabelela ke bese kuthi ozokhulumela omakhelwane ngoba abanye babhaliwe mhlambe bebengezwanga ukuze bonke babe seduze okhulumela omakhelwane umphelandaba okhulumela amadodana phuza ungisheshisa kanye noSikaJongosi okhulumela amadodakazi uDumeleni okhulumela abazukulu uNsimbi kaIgobe Dayimani bese kuthi okhulumela abakaSibisi uMasampula mawubuka igama okushuthi waqale wayibhungu waseyawa awukwazi ukuba uMasampula nje ungaqalanga wayibhungu kodwa sombona mesesukuma okushuthi ngenzeka umuntu wangihloniphayo wathi mewa wasezakala ngakumina bese kuthi okhulumela abasekhweni lakho baba bakwaNdlovu uAnti Ntombiza okhulumela omama bala ekhaya kaNgubane umama Maphumulo okhulumela omakoti uMamzobe okhulumela iziba sikaMaminze lese behlabelela la uNqondo Sayitsheni okhulumela isipani okhulumela izipani into okuthiwa izipani nje emhlabeni jikelele ubaba uMzo abangasibhalile isibongo ngiyacabanga ukuthi ubaba uMzombo nami kodwa sizozo bese kuzoba u4x4 nasi isibongo abasibhalile kodwa ngiyabona ukuthi ilo 4x4 wakaMeyi bese kuthi kube okhule naye okhule naye ubaba uChophela nathi okushuthi muzwa igama lakhe kungaba ukuthi usawa nje kodwa isilomo lesuChophela nathi uyalizwa nje bese kuthi okhulumela amabovu wonke jikelele umnomzane uSusimpi Ngubane emveni kaloko ke kuzoba yimbali bese umfuka Mbovu usayi bese bongela umndeni sicela bonke ke laba baso into edala ngimemezele uhlelo lethu baliprintile kodwa libalelanga abantu bonke abanye banalo abanye abanalo sivumeleneke la ukuthi umcimbi awungami umuntu ofisa ukuhlabelela ahlabelele nje asumise omunye bese siza ngaphambili ngoba lana sizohlabelela nje umsebenzi wethu la ukuhlabelela kuphela baqule lezo ingoma lezo kufika amabhunga abukele wabe sebuka ubaba uNgubane wahlala phansi wabiza abafowabo obaba uChophela nathi ukuthi yabona umdlalo wesithathamini asuthatheni thina siqede kusona bese uthi ngakusasa senze umdlalo wethu wethathwa amabhungu esiwabiza phelele wonke babe sebehlangana ke ngoba yibo babelida imbono yabo elida amabhungu ngalezo sikhathi base beyahlangana ke umfoka Ngubane ehlangane nomfoka Majola base bakha namanye amabhungu awakhona ngalezo sikhathi base beyahlanganisa ukuthi isikoti nesikoti asikhipha ikesi nemadlana ukuthenga ukudla bese kwenza umcimbi wehlahlwa ngakusasa waqhubeka umcimbi isimo somnotho sahamba satsheka agcina amabhungu esehluleka ukuthi azenzele abese yareporta kudaba ukuthi Kabazela ngoba usukhona usukhansela ngaleso sikhathi besicela lo mcimbi nuphasa uqhubeke ngabe sengiyeThekwini ngathatha yena ubaba uNgubane ngicela ubaba uMsomo ekhona sayohlangana nobaba uNqumalo eyimeya ngaleso sikhathi salibeka udaba la lo mcimbi
ukuthi sinedata la umcimbi ojabulisa abantu bezulu besicela umasipala ukuchaza lo mcimbi ke emveni kwaloko bawuchaza nokusuka kwawo base beyawusebenza wathembisa uJames uNcumane base yaphasisa umcimbi wasuba khona wathola uchazo ngiwenza yonke leminyaka ulula ngoba nginochazo kuthe emakhamba wase yaphuma ubaba uNcumane kwangena uMamsalile Gumede uMamsalile Gumede wakenzela into engayijwayele ukuthi umuntu wesifazane nje wasemawoti wabantu wavuma futhi naye kalula ukuthi cha umcimbi wedata awuqhubeka into ezulu nje ayikapheli wasuka yaqhubeka ke futhi umcimbi saqhubeka ke lo mcimbi ikhamba kahle kwase kushaya isikhathi sa 2020 se COVID uhulumeni wasethi abantu abavumelekile ukuhlangana ngenxa yokuthi bazothelelana ngokufa kwalomkhuhlane wobhubhisi wasuyama ke umcimbi kuthe mase kufanele siqale ngo 2022 kwakhomba ukuthi uqalwa mina angiselona ikhansela leward sabe sicela ukuthi lo mcimbi lo ngoba umasipala usawuphasisa awuqhubeke phela ukwazi ukuthi uqhubeke phambili hayi umcimbi awuzange uqhubeke sashana ngamakhanda wathi umfowethu ngubani umbovu sayo makusaphila uJijela umuntu ngosheleni uzoqhubeka awenze umcimbi ongenani uhulumeni mengafuni ukukhipha imali ngezathu ezithize engazazi uzophasa yena lo mcimbi masiwenza ubukhosta imali engaphezulu ka300,000 lo mcimbi lo ngoba besiwenza sifaka itende elingaka ngakusasa bese uthi ngosiko landelayo bese kuba lo mdlalo ke wamaciko obukhosta kakhulu bokuyiwona lo wetende bese kuba yiloya futhi wangakusasa omhla ka1 iwona phela obuthanda ukudla kakhulu ephaketheni ubaba ungubani usayo lo mcimbi ubewuthatha yedwa yonke leminyaka wenziwa yena yedwa ngiyacela nje simshayeleni inhlombe manje isicelo sethu esokuthi angabe okasayedwa lo mcimbi ngoba lento isho ukuthi mangathwana uyahamba nemhlabeni abantu bayabizwa phela okusho kuleli ihlahla elingaka lisekho leminyaka emingaka ngoba into eyenzakalayo ngasohlangothini lethu sopolitiki siyacela ivoti labantu sithi soyisupport into zabo masefaya isupport sebevotile zingabe sasupport izathu futhi zaloko namanje mina ngizazi ukuthi yini ngoba abantu abamabhinga ibona abantu abahlonipha wazi ukuthi amabhinga ayovota ahluphe aqonda ngqo nje lapha enza into oyishilo othi ayenzeke abadingi lutho ke nje labantu badinga nje ukusupport sinalo mcimbi lo obizwa ngehlahla esucelayo ukuthi bonke mesebekhankasa ngonyaka ozayo basho umuntu angakhankasa engashilo ukuthi umdlalo wamabhinga wehlahla nowephasika bazophasa kanjani ihlahla ke bokwela elala eMathebethu kuphela bazama lapha ya kaNgolosi ePola kwabo kuhamba kampenjana akanuba nobaba uMthwezeni hayi lamane laphela nje laphela nje ihlahla la kaNgolosi okushuthi kwasala leli lodwa ngijezwe bambamba laphela ela kaNgolosi ihlahla akithi lezo phasasho laphela ela kaNgolosi ihlahla kanti lali mnandi manje na ke besocela kulo mcimbi lokuthi basazokhuluma abaholi bethu abazokhuluma kodwa bekile sifiso nje ubaba uJijela kwazi ukuhlanganisa
ke sihlanganeni uthola ukuthi sizothola uthuka kanyavu kube uthuka kanyuswa izizwe lezizwe bonothuthuma ke sikhulumeni isibe lekomiti ezoxoxa ngokuthi le mdala emibili ihlathi iphasika ixhasa kanjani akufanele iphasika ungahlabili ungamulisa indodakazi nikhiphele nini imali nibe nivotile leyo nto ayikho kahle kufanele iphasika mali yakanyavu uhulumeni akuphasi iphasika makushona kaSwayimani uhulumeni akuphasi mali hamba liye eMaritzburg koMafuze uhulumeni iphasika akuphasi kodwa kuzokwenzeka kanjani lento izokwenziwa ukuthi likhethile ikomiti lokuhlangana lihlanganele nje ezemidlalo ukuthi imidlalo yenu ikwazi ukuthi ibe impumelelo amakhumba amanye omhlaba ingapheli manje sithi siphuma thina siye esontweni nani nibe niphuma nephasikeni osewile uzathile so wena lento izoba mnandi kanjani angabikho umuntu ozothela ekhaya ngephasika yabo osavuthiwa ushone ephasikeni uphatha indu musuhlula uphatha indu kwaza kuthini muhlelo uhlalela ukwenzani ngaleyo ndlela ke yongani bazisi uhlelo lethu sesizothu ukuthi sheshisa ngiyacabanga babuhlatshwayo ozokhulumela uNC ubaba uNtombela engizocela sondele ngaphambili emva kwakhe kuzobe songena unobhala womkhonto wesizwe ubaba uThabani Luthuli ngiyabonga Umangishiya letlanga ubani oyofakaza ubani oyofakaza ngame ubani oyofakaza umangishiya letlangano ubani oyofakaza ngame Socela ukubingelela kumphathi wohlelo umndeni waseMabovini abaholi bakalizwa bakhona ngaphakathi imikhakha eyahlukeneyo induna zezinsizwa amabutho akhona ngaphakathi ubuholi bendabuko sikhuleke sibingelele umphakathi wonke okhona ngaphakathi oza kwethu kumaqembu ahlukeneyo zepolitiki akhona ngaphakathi endlini egameni lombutho wesizwe sodlulisa amazwi enduduzo ukuthi emndenini waseMabovini akwehlangani ngehlanga anilahlekelwanga ndodwa silahlekelwe sonke ubaba uJingitshelo bengcenye labantu ababeyingqalabutho hayi ngoba babephambili baphathe ikhundla bafanele baba amakhansela babeyini kepha ngokusebenzela umphakathi ngokuyinikelela ekwakheni isizwe ngaphezu kwaloko uthe uma enza lo msebenzi kwakha isizwe akhabafana abancane wayinikela nakumbutho wesizwe African National Congress isikhathi esiningi awusebenzele ngaso kwesikhathi singekho lula kepha wenza umbutho waba nesidima nokuqondakala emphakathini yakithi kakhulu nasemakhaya ngoba isikhathi esiningi bekoma ngathi hayi abantu ababa kulombutho kuba yingane kepha khona abadala abanjenganabo kwaba nesidima usibuyisayo uMNC uqala wakhiwa early 90s obaba uMathews Meyer wasebengasekho obaba uGeshi Ndlovu nabanye ibona abantu abadala bebeyisekela nabanye abakhona lebabona abanye la ukuthi asukubeni siyeni phambili so egameni lombutho wesizwe sokuhla amazwi enduduzo emndenini
siyezwa nenselelo umphathi ohlelo ayibekayo icasi sizoyithatha sidlulisele kwabaphethe ngofanele qala uthola ukwenzakalani ngoba uma lo mcimbi buqhubeka uxhaseka minyaka yonke isiphenduke le ndaba ukuthi ngenzakali ngendlela efanelekileyo manje so ke inselelo soyithatha leyo mphathi sidlulisele phambili into enhle umeya okhona manje eThekwini ubaba uNonkosi usebenza khona ubaba uJijela nabanye abakhona la kwasathwa iDurban West so uyabazi nenhlelo ebezenzeka engithembayo ukuthi uma sikhulumisana sakuhlelo leya phambili kuyomela umgqiqo kwenzeka ubuyiseke and usekeleke ngendlela efanelekileyo yilo magama esicela ukuvuleza umbutho emndenini labo sizwe sonkana nakwinsizwa ubaba bezakha ezikhulisa ukuthi umkhonto manje usele nani yini kubalinsanisa ukuthi siye phambili lento ngoba lento lena into ezizukulwane umlando wesintu sakethu udluliswa ngokufundiswa awubhalwa phansi so thina sifundile sawubamba umgqiqo sinentethe izukulwane elandelayo azingalahlekelwa lo mlando nomnyombo omngaka wesizwe ngoba awukho omunye bawuthola ubhalwe khona yithe esiwuphilile lethi usebenze nobaba uJijela kumele siqhubeke sobambise phambili size sifikele ekugcineni kwawo ngalo magama ngamafishane phakathi sicela ukubonga emndenini nakomphakathi wonke cha ikhaza likababa nento abeyilwele eyisebenzela azingaphangalali ngokuhamba kwakhe emhlabeni azisukume zivukumala ziye phambili kakhulu kunaqala siyabonga mphathi ohlelo awu siyabonga enkokheli ngicela nimshayeleni ihlombe ngempela uyazi into edala ukuthi mshayeleni ihlombe uthe umkhonto usele lana akali ihlombe lapha akali ihlombe wema makhuluma leadership ithi umkhonto usele lana inubambisise leyo nto idinga ukushayela ihlombe sizocela ukudedela uhlalo esekhona phakathi wethu yangihlebela umbovu uthi ukhabazelo waphuthuma manje angazi lapha embonini uhlalo ugwabe wase eThekwini waphinde futhi abonobhala kuyilokhunja kwiprovince kokubili ngangithi mina hlami uzoshiya mina ngala ngoba ngala kwezepolitiki muke wathola esingenhla esingezansi siyalokhunja siyaphela kodwa ugwabe zombili uyibambile engicabanga ukuthi mesume ezokhuluma ngenzeka lese singezansi ashiye ezandleni zami mangiba naleyo nhlanga khabazela Namsiwe nowasemba ngibingelela imndeni umphakathi iphathimandla nezikhundla zayo induna ezikhona gcineni ngibingelele obaba uNgubane phambi kwami sizomphelezela nginibingelele nonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Ngiyaxolisa MC ukuthi nganeyinkinga ngoba angizeli ukuzokhulumela iANC, angizeli ukuzokhulumela umkhonto. Imic yami yaneyinkinga. Ngihambela nje yimi. Siyabonga ukuthi lempi enhle niyayilamula ngami. Uqale wathi kuzongena iANC. Angikaze ngizwa iANC ishadiswa nomkhonto eduze bese kuthiwa kuzongena umkhonto mayehlela ngenzansi.
ngiyabonga ukuthi ngifake mina ukuthi ngizolamula ngizoyilamula ke mina ngoba ngimele lokho cha bakwethu akukhulumeke emngcwabeni womuntu omdala lesimo sokuhlonipha ubaba uNgubane cishe emdala okudlula ubaba ongizalayo okwethu nje uphelezela usayi engithi mina ucishe abontanga yethu sizomduduza ngoba ngokwenhlonipho nje yesiZulu wathina emngcwabeni umuntu omdala so ufuna sigudluke ngizothi kumkhulu ngoba abaningi la etendeni cishe bathi umkhulu shiya ukuthi igazi belivuma ubehamba lenkonzo abehamba yeyinsizwa namabutho kodwa nje ngokweminyaka iningi lithi umkhulu uma bembona kuyena nje ngqo mina ngaphakamisa nje ukuthi ngimbonge ngingashonge saphefumula umphathi ohlelo ukhile phezulu umphakathi nomphakathi noma isiceme nesiceme khona nje into eniduma ngayo ngakini khona nje into eniduma ngayo nje ngakini makuxoxa uzothuna ke izinto engizazela unyuso namaphethelo iDon Mackenzie isibhedlela nehlahla 2 Don Mackenzie nehlahla iDon Mackenzie kayakhwanga abantu ngeyibala nje ngoba idumile yaziwa yonke indawo kodwa into eyakho abantu kulomcimbi esithi ngabe yiphutha makuvunywa ukuthi ufe noma uphele ngoba lo mcimbi uyinina nina nuwona futhi siyasho nje ukuthi umcimbi mhlambe ngeyilanga kunesikhathi kuyofanele ingweve eyisekhona zinilandisa ngoba ngeke ezweni ngokomlando elibe nezinkinga ezingaka kwalimala abantu kwaliwa bese abantu ngehlahla behlanganele nje libe likhulu libe lihle ubuciko nokujula kwale ingqalabutha kade ibala umphathi ohlelo ukuthi ukugeza lezo inkinga zakudala esezadlula abazukulu bena abangazazi bekhule bebone kuhle nje kuyiwe ehlahleni bethatha induku zabo abaneinduku bethatha amahawu beyobusa uthi ukhuluma indaba ezibhlungu zingangeni uthi ukhuluma indaba eziqhathayo zingangeni ngoba bebuka ubuhle besizwe nokubumbana kwenu ngiyajabula umkhize veza ukuthi kwezinye indawo lihambela ngaba khona lapha umzima ukuhlanganisa abantu akulula kulula kuwena nje mawuzo yiswenkela ugcoba izinto zakho uqoqa isoka sakho uyele emcimbini abantu abasuke besenkingeni abathethiswa amakhosikazi abo ukuthi le mali engake niyifaka la singawushintshela uthayela kulo round wenzelani ngoba bungubani ebebephila lo mpilo benzela thina sisizwe sengehlala ngenzansi ke ngikahleke mina Mkhize ngoba cha ngikhankasa inkulumo yami ayinakho ukuvota phakathi angikhankasi futhi ngiyezwa nifaka icelo nemibuzo nokuthi umuntu mhla ekhankasa afanele enze njani mina ngifuna ukusho nje ngumkhize
cha umkhonto 1 ukhona, 2 uANC ukhona, 3 iDA ikhona, 4 iIFP ikhona, singafika ku15. Ngoba lesihloko siya highlightwa, mina nginombuzo efanele siyibuze thina, siphinde sibuze nohulumeni nawo futhi uphinde uyibuze. Ukhona yena uhulumeni? Ake siyeke inhlangano nje. Ukhona yena uhulumeni, lento ekuthiwa ihulumeni ikhona yini? Ngoba uhulumeni ukhona ngogesi, ngamanzi, nemigwaqo, nemixhaso. Hayi ngeingubo, akufuna ukuthi uzosigqokisa ingubo sonke, kwaxhasa ihlahla ibonasi. Ukuze singaqhamazeli mase sivota, kufanele sibe nenkonzo yokubuzana ukuthi uhulumeni ukhona yini. Ngifike late ke mina la, ngiyaxolisa lokho. Njengomuntu okhuluma into eqondile, ukhona yini ward councillor la njengoba sihleli nje la sikhuluma? Angipolitiki. Uthe usihlalo amabhinca wahluphi enza lento le othi ayenze mhla ezovota. So inkulumo yethu fanele siyithathe sibeke kuhulumeni, singaxabani ngokweinhlangano, siyoshintsha ikipa sibe sibafishana. Kodwa nje uhulumeni fanele siubuze ngoba uwethu ukuthi nikhona yini noma anikho. Sengiphetha ke ngomcimbi, ukhulume ngoxhaso. Ngizonifaka umoya omubi. Ngizonifaka umoya omubi kodwa kufanele siwumele. Hayi umcimbi MC asizenzele. Mina nje basuka abantu edamini bezehlahleni, baphuma cishe ngamakhumba u4. Beze la, ihlahla kulone elakanyusa, elalolu khalo lonke nje. Cha singakhombi kude, yithini efanele sifake imali noma sifake itende noma sifake iphuzo kulomcimbi. Iproblem enkulu ukulinda ukuyocela kumuntu, kanti ukucela kunenkinga, kuno yes kuno no. Uma sizenzela nje sino yes. Nini efanele nikhuluma ukuthi kufunakalana emcimbini, nikhulume nathi osomabhizinisi nabanye abantu nibothe umcimbi ngeke kwenzeke yini. Hayi kuyocela. Angithi shothi mangithi asiwenzeni, shothi mina noSayi sesivumile umcimbi uzoba khona. Sesivumile ithi. Esingathi ke sichazeleni kona sengehlela ngenzansi ngoba ngasekhaya ngeke ngibone kuyikesi nebhodlela nobhiya, ngithi ngifika kwenye indawo hawu senginanamasayida mbovu. Manje angazi noma la kanyuswa amasayida angena enakhona mase kwehlisa ukoma noma isimi awangeni amasayida. Shuthi isminofu, amakesi, no drink siyayivala lapho. Wathi bangiphi akubanga uthu uSayi usihlalo wala kanyuswa senabiyeka utshwala cishe ngalona uhlobo. Ngithi ke sengehlela ngenzansi singawulahla umsebenzi omkhulu kangaka wamkhulu. Singawuthathi futhi ngesibongo ngoba siyahlupha, sifuna ukuyizondela abantu bakaNgubane kade bebamba into siyibalekela bayisiqhama ngayo bese ungazi ukuthi siyayishintsha. Cha, umcimbi uyaziwa nje, ubuzimelele la emabovini ngokwesibongo. So umkhisi, so ongcobo, so oba asusupporteni ube muhle ukuze njalo kube nokuthula kulesi sigodi. Ngiyabonga. Babazeni. Hayi ngeke.
leli hlombe lincane ngoba umthwalo obungisinda usefike wawususa umfo kababa akhala ihlombe kusho ukuthi ihlahla kulonyaka ozayo ka2026 likhona hayi alishayeli kakhulu ihlombe umbovu lo belichasa ubese valele ukuphuzaphuzwayo cha nami ngithi akungaqhubeki ukuphuzaphuzwayo kodwa ukufaka okuncane mfo kababa okuncane kutshengisa ukuthi sokufika ukukhabazela manje amambo bathi ngingabikho nhlobo thina samambo omncane akuzoba omningi imbovu la sizocela ubuholi bomkhonto wesizwe okuzokhuluma ubaba uLthuli eze ngaphambili ingoma sizwe cha unomuntu ozocula la upresipathini shana Thina sizwe esimnya sikhalela izwele thina thathwa ngabamhlo mabaweke kumhlaba wethu mabaweke kumhlaba wethu siyabonga ngiyabonga emphathi kohlelo babukhabazela ngifisa ngokukhulu ukuzithoba ngibingelele umndeni wakaNgubane izihlobo abangani umphakathi wonke wala eWard 2 bingelele zonke izinduna ezikhona kakhulu babunzama bingelela amabutho ngibingelele ozakwethu abaholi bonke abakhona la bezepolitiki igama lami ke ngokuthi abalelithuli ngingalenzi futhi iphutha ngibingelele kakhulu abefundisi obaba uMhlakwane nombishophi umNce umbishophi ka TikTok amen ngiyenza iphutha angihambi ngedwa ngihamba nobaba uShelembe uTreasurer weRegion omkhonto wesizwe party njengoba ngimi la angizili ukuzokhankasa ngize la ukuzoletha amazwi enduduzo emndenini wakaNgubane ngifuna ukuqala ngokusho ukuthi thina singama-Afrika kunento esiyenzile ebeyiphutha ekwakheni isizwe sathatha izimfundiso zabelungu iyona lento elethe inhlupheko iyona lento elethe uqhekeko phakathi kwethu into eyenziwe ubaba uNgubane yokuhlanganisa isizwe yokwakha isizwe ihlule nathi singosopolitiki ngoba imfundiso zabelungu zenze ukuthi umuke wafunda waba umholi uyayibona ukuthi ungcono ungafuni ukuthi wazi ukuthi fanele ulekelele nawe ekwakheni isizwe namhlanje siningi ingeyiningi la sihlala khona ngoba kakhulu kubantu besilisa abantu besilisa badukile benza izinto ezirong ngoba abakhuliseki ngendlela kodwa ukuthi ubaba uNgubane aqale lolu hlelo lengoma luhambe kakhulu kangaka abe umdidili walo likhule
lakhe isizwe usilekelele kakhulu thina. Siwumkhonto wesizwe phathi sifuna ukusho ukuthi angeke sikhankase ngento yokuthi umcimbi uqhubeke ngomhla ka-1 2027. Kodwa thina sokwenza ukuqhubeka sithandaze. Kade ngitshela uTreasurer weregion ukuthi lo mcimbi sowuthandazela ukuthi ube khona. Ngiyafisa futhi uNkulunkulu alizwe awuze umthandazo wethu babumhlakwana. Ngoba asikwazi ukuthi sekunento enkulu kangaka efanele siyiqhaje ngayo singabantu abamnyama ngoba ngaso sonke isikhathi ukuze sizazi thina ukuthi sobani kufanele siqale si-understand ukuthi siphuma. Ngiyakufuna futhi ukugcizelela lokho. Nathi inhlanganweni zethu kusilimazile ukuthatha imfundiso engezona ezethu. Sinabaholi namhlanje abaphakeme kakhulu abangafuni ukusiza abantu. Ngoba abelungu basinikeza leyo nto ukuthi fanele ube ngcono komunye umuntu ukuze uyibone ukuthi wena umkhulu. Ngespirit sika baba uNgubane siyafisa ukuthi eThekwini lonke uKwaZulu Natal yonke sikhuphuke lokho akuqalile eqala ngengoma uhlanganisa isizwe simnyama. Ngoba namhlanje ngiyabonga Sihlalo ngiyaxolisa angizange ngize ngikubingelele Sihlalo wemboni Khabazela. Lokho okushilo ukuthi ukhona yini uhulumeni. Uhulumeni awukho yithina sikhona sabantu abamnyama. Isikhathi lesi sokuthi sonke sabantu abamnyama sisukume sikhulume ngezwe elilodwa. Ngoba ngaso sonke isikhathi uma sobheka uhulumeni sobheka umlungu phakathi. Kodwa mesihlangana thina singabantu abamnyama sizokwazi ukuyenza lento ezolekelela ukuthi kwakheke isizwe sethu esimnyama esizoyiqhaja ngayo. Ngijabule kakhulu mengibona into enhle kangaka. Mina bekokuqala ukuyibona le ndlela ekwenziwa ngayo. Lento iyigugu ayishile ubaba uNgubane. Futhi ngendlela ayishiye ngayo uyingqalabutho ekuyofanele ukuthi ngaso sonke isikhathi sikhumbule. Ngiyajabula futhi ngoba ugogo udadewabo baba uNgubane uyasho ukuthi lento yayikuyena wayiphiwa emncane wakhula nayo yaba isibonakaliso ukuthi iyokhula lento. Ngiyacela ukuthi umndeni bengicabanga ukuthi okuphi engakhuluma ongakududuza. Kodwa ngase ngiyakhumbula ukuthi uma udlulelwe ilunga lomndeni awekho amazwi ongawaduduza ngaphandle kokuthi usondeze inkosi emndenini iwazi ukuthi igeza amanxeba iwathobe ngokwesikhathi nokulekelelwa umdali uzodlula. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga Mandanduna asimsheleni kakhulu inhloko. uMandanduna nevala ngoba mina ngisekahleni noma ngifunde esihlathini kuphela uthi ucela ukuthandaziswa. Okushuthi umthandazo awube mkhulu. Umthandazo awube mkhulu. Sezwana endlini. Baba uNgubane umthandazo nazo ngonyaka ozayo umthandazo ube mkhulu. Uqedile uMandanduna. Sicela isikhulumo esilandelayo okhulumela umakhelwane Omphelandaba. Socela sondele ngengoma yakhe ngaphambili.